Exe, this is Lily Shona from CMTV. This is calling your partner to confirm if your partner is loyal. This is a show where we test relationships. If you are not sure or muta wa jola or wa suspecta or munana somebody or maybe wa mushata mara sure or ke or not, this is the right show. So my sister, how are you doing? Good, how are you? I'm good. What's your name? I'm Atiba. Okay. So who are you dating and Lenale how long ratana? 2 years I'm dating Quinton. Okay. And how's the relationship going? Asanga wathola uchithela. Asanga umthola cheat. No. You have never. I get phone ya gagwe so but then the actions are thing. They antholisa kanyang. Okay. And when last did you see him? 3 weeks back. Okay. So we're gonna call him. I'm gonna ask you to type his numbers here and then we're gonna call. And in this relationship when Asanga wa cheat? No, never. You have never. I can't cheat. Why you can't cheat? I can't. Is it because you don't want to or I don't want to. Okay. Or some people cheat for fun. Yes. Yeah. Hello. Hello, John. I'm good. How are you doing? I'm good. Who am I speaking to? You are speaking to Lee from CMTV. I'm doing a show where we test relationships. So I'm here with your partner. We want to ask you a few questions to check if you are loyal. Oh, okay. Is your partner light skin or dark skin? She's dark skin. She's dark skin. How long have you guys been together? We've been dating for 5 years. Is okay. When last did you see umuntu wakho? Yesterday. I'm not even gonna lie. I found something random this other day I've been testing out. It's called Stogity. I usually go on it when I'm chilling, just to see how the market moves and try a few things out. The nice thing is that it's very easy to use. Like you don't need to be an expert to understand what is going on. They even give you a demo with $10,000 for you to try it out. So I'm switching to my real account now. And look at it now. It's about to go up. So I'm gonna press up. And there's the results. Tango. If you want to try it out, click the link in the description and check my pinned comment. And use my promo code CMTV Studios when you deposit so that you can get a bonus. Okay. 5 years. Are you guys married? Do you have kids? Yeah, I'm married. I have 4 kids. Okay. 4 kids. Okay. Wow. What a milestone. Okay. What's your partner's name? Oh, Kumzi. Pumzile. Okay. This one I'm with here is not Pumzile. Mana, kazuthi nuzimawuza wena uphumzile. Umuntu wakho mara it's not Pumzile. Hayi mina nginomuntu edwa phela. Khuluma naye. Hello. Hello. Ushapo? Ushapo, right? No, I'm not. Ngikwenzakalani? Wari unaliphumzile, unalibana bayi4. Wawundlwela amasipha yana. Yaskisi mama. No, uyazi nje. Ngazi next, angazi next. Uyisa chick. Ngisali chiki. Uyazi nje ukuthi nginomfazi. No, akazi usho. Awungakutshela nje ngathi nginomfazi. No, akazi usho. Ungijwayela amasimba wena. My sister. Awu. My sister. You are not aware or munono. Yeah, I wasn't aware. Urunale musajili wana unyeche. Unabantwana bayi4. Nabantwana bayi4 unomfazi. Manje mina ngishada kanjani mina ngoba isithemba ngisingene.
Awu kahle njengoba uyazi wes. Angazi lutho uyazi isithembo nami vela kuhambelani wawungashona uthi mina was aware. Njengoba sahlangana ematshwaleni ngakuchazela nje ukuthi Wow, are you for real? Mehlakani etshwaleni? No. Mehlakani kuphi? Yo. Awu no uyazi nje usethi ngakutshela njengalelo langa size sidibane lapha ngakutshela ukuthi He keeps saying you are such a... No, I'm not such a yazi uyazini uyanyanyisa ngalophumzili wakho nabantwana bawu4. My brother, when are you did you tell her or you have a wife? ngamtshela ukuthi nginamfazi angazi ukuthi uphikani manje. Akazi usho ukuthi unomfazi nengane eziyi4. Hawu. Zange usho. Zange usho zange. Ebona indawo zokuthandana nabantu basematshwaleni ziyahlupha. Wow, mina sengumuntu wasematshwaleni ke manje. Hawu manje ufuna ngithini ngoba ngakuchazela kahle. Usikandlwala masepa wena mfana wamZulu. Awu kahle mama kaze usokwenza nje ngakutshela nje ukuthi nginengane zo4 ngishadile mina sekuneshashi. I don't know we nkaro wa dilango tse kaofela. Ke Motswana. Oh, okay. Awu manje sokungibiza ngomuntu wakho nje savumelana nje ukuthi sabe sitshotshela noisajik nje. No, I'm not a side chick. Akazi usho lokho kimi. Or le bumelana la le jojo njani? Akavumela next. Hayi savumelana ukuthi siyatshontshana. Kanti wa usenza so manje. Ungazongijwayela kabi wena. Hayi mfethu mina ngibhizi lapha semsebenzini. Awu wena uyazi kahle. Uyabona songibiza ngomfethu. Wow. Ngikubiza ngithini? Angisangumuntu wakho. Ubitsa baby. Yes. Uthi wena ujwayele ukumisa baby. Mama sendlini. Serious? Yes. Uyazi noma? Ukumisa umama. Mama sendlini bese kuthiwa ngiyisajik kanjani? Vele uyisajik no uyazi. Angazi lokho mina ngikwazi lokho. So my brother mobo umjela ukuthi umama sendlini bomu promise umshado lezinto lezi. Awu. Uzokushada. Yes, usho kanjalo urile utangiyala. Yo, mshimane My brother, wena uthi utlomunyala wena. Wari utlomunyala. Wathi uzokhipha inkomo. Yeah, uzokhipha namabhuffalo. Nothi inkomo. Angithi yazi vele ukuthi indoda ishela ngamanga vele bufuna ngithini ngoba. Wow, uyabona ke vuma phela ukuthi ube unkambela amanga. So yavuma ukuthi vomshela ngamanga and then umtshelila amanga. Hayi ukuthi ukushela ngamanga ngamshela ngamanga kodwa naye uyazi ngamchaze iqiniso ukuthi nginayo umfazi nginasingane mina. Sefika manje sekangidadayo. Lezi eziwu4 angeke vele ngoba ingane vele ngiyayizonda. Yayizonda uqale nini ukuzonda ingane? Ingane ngiyayizonda ngathi mina ngifuna nje eyi1 angeke ngiphinde ezinye so ngiba kanjani nengane eziyi4. Istep mother futhi angeke ngibe isona. So manje ufuna ngithini njengoba ngakutshela uzoba isajik yami? Hayi, amina siyeke. Usho ukuthi siyeke. Asiyeke mfethu. Awu kahle ufuna sele ngenxa yokuthi nginomfazi? Unomfazi ongangitshela ngaye nengane eziyi4 ngizozisapha ingane ngimncane kangaka eziyi4 senginengane eziyi5. Ngakutshela nje ukuthi nginomfazi. No. You didn't tell me that. Who's lying between two of you? The guy is lying. Ngiqamba manga njani? Quentin, waqamba manga kanje? Angiqambi manga mfethu ngakutshela nje ukuthi nginomfazi. Wena nje usho ukuthi usukhohliwe phela. Lutho ngikhohlwa kanjani? Kanjani? Okay, asithi ngikhohliwe ke ukuthi unengane eziyi4 ke. Nokuthi ngavuma ukuthi ngibe isithembu angeke mina ngibe isithembu ngibe istep mara sabantwana bawu4. Oh. So namhlanje siyaphika ngoba sithole ukuthi nginomfazi nengane eziwu4. Uyabona ukuthi manje uyavuma ukuthi azange ungitshele. Ngakutshela kodwa kuyangimangaza phela mase ungitshela wena ukuthi awuyazi lento le. Angiyazi vele. Hawu kahle so manje bengizotshela njani umuntu okhohlile ngitshela yona. Angiyazi leyo ukuthi unomfazi angijoli nabantu abanabafazi mina. Awujoli nabantu abanabafazi? Hayi. Angijoli nabo. Hawu njengoba wathi wena unendaba nokuthi nginomfazi singakwazi ukutshelana. Akusho ukuthi ukhuluma nomuntu wrong. Mina ngisho kanjalo never. Never. Njengoba wena wathi sizotshontshelana esilungu zoba nesikhathi sakho manje nginesikhathi sakho. Unesikhathi sami usemsebenzini. Ngize ngiyakufonela ungitshela ngabaphumzile laba abanengane eziyi4.
Hawu kahle. Angithi nawe uyazi nje ukuthi usemsebenzini yabe ngiphanda imali nami kuhlanganisa. Wow. Kodwa isikhathi sabo nginaso. Awunaso. So sivala kanjani into yenu? Angisamfuni lo. Hawu. Awusangifuni? Angisakufuni. Ingane ezifo ngizozenzani mina? Hawu, kathona uthandana nengane or uthandana nami? Uzohlala nobani ingane zogada obani ingane ezifo. Hawa. Ingane zinomamazi nawe uyazi nje na ukuthi isethi so kunenkinga. Uyabona uyabuyela lapho mina ngithi hayi I'm done. Hawu. Yes. So ufuna seke? Kuphelile nje. Hawu kahle. Yes, kuphelile. Kuphelile mfowethu. Kuphelile ngeke ingane ezifo hawa. Khulume nomuntu omenamandla. Sizophelile mfowethu kaZulu. Mana ngikhulume nomuntu wami Uzoba right. Bye bye. Bye bye. Awusekathi umuntu wami. Ngiyamtroba uhlala ngawe lo mfana. Ungasi ngazibambela wena yazi vele. Mina. Eish mina. Ngizele wena ne. Hayi, wathi umfaka ko sporting so. Hayi akiriyo abasadi bana ba 4 aneva akakakhona. Hayi lena nake nalomside lina. Yebo so mish. And I don't like that. And now if now was single hayi nami bengizokuthatha. Mara ngishadile yabo. Ibima. Bawukla thola omunwe. Yeah, utla thola omunwe. Ngithatha lo. Kitse wena ne. Yeah. Ngayena. Igay. Ayiyo. Ngayena o. Abadle lena. Or you are not into light skins. Man ngitype yaka. Kita pa one. Yes. Ayo, utla buela after. Yeah. Arevale. Guys, don't forget to subscribe. Cameraman, I hope he's recording. I hope he's... Yo, what if he was not recording the whole time because he's chumped by you? This guy. Bye-bye. Don't forget to subscribe. Tango. Oh, cause ungisizile like ungenze ngafind out iqiniso so it's fine. Tell me now. Tell me now. Wena ungihlanyisa wena don't make me mad. Tell me now. Tell me now. Awulokhu ngamnendaba nakho angithi sinase senzile loyalty test sibonile ukuthi yena akakho faithful. Into ezokwenza yona. And saying light skinned since nini mina? Asikaqedwe washelwa yimina wena. What's wrong with you? What's wrong with me? What's wrong with me that when I attack with my girlfriend? Why are you cheating?